Sanibonani molweni abusheng dimelanga sanibingelela futhi namukela izinto zenza ngasembuthi nonke niyaphila niphile nje. Ngiyabonga kakhulu nawe umuntu ucinze subscribe sacela nami ucinezele khonza ubume bokuqala ukuthola ama video amabe siwaposta siyabonga. Hey izinto zenzeka kumaskani. Hey ziyenzeka. Njengoba sasonke nje ukuthi siyi lockdown futhi abaningi bethu sithwele kanzima ekuthenini umsebenzi utholi kanti futhi umsebenzi iqedwe yi lockdown kanye nofuthi nobhubhane kufika kwalo. Lokho kwenzekile nje manje kusihlasele kabi nje sibheke nenkinga eziningi. Futhi bese kwenzeka ukuthi futhi ke nje kuba nabantu abangenelelayo. Kwenza ukuthi kunabantu abangenelelayo ekutheni bexazulule noma bezama ukulungisa inkinga esibhekene nazo njengoba kunobhubhane. Abantu abaningi balekelele ngendlela zabo kwase kufika nabathize funa abalele ngendlela zabo. La sokhuluma ngothize futhi owesimfanisa nobani noDumani. uDumani umfoka sibiya yena naye ungenelile wathi yena uzokwenza indlela yakhe yokuthi engibona ngathi indlela la futhi uzosiza ukuthi lethe imali kubantu thizeni. La athe khona ubeke phansi khona 1000 rand wathi umuntu noma umlandeli umthandi kaMaskandi akakhanda ivideo efaka iculo lakhe bese elipost emagroupini kaMaskandi. La kodwa athe khona abantu abayiposte ubebhale khona ipost naye. Lezwakala kanjena. Ngiyabingelela abafowethu. From next week makuphela lenyanga ngizocela anyone othandayo okwenza ivideo ngengoma yami noma yipi bese ipost kunoma yipi igroup kaMaskandi. Oyobe enze ivideo enhle ukwedlula wonke uzothola imali e1000 rand by the end of September. If you are interested come with 06582722262. Yeah, usho njalo uDumani lapho khona naye uthi abantu abenze njalo nje beze kuye befike benze. Sizinto ziyenzeka thina sithi danki lapho sotobe uyikhawe ndoda. Sengathi abantu bengenza ama video lawo aceliwe bese bawathumela khona ukuze bezokwazi ukuthi bethole le 1000 rand losubekiwe. Oyindlela yokungenelela esimweni esibhekene naso esinzima. La khona imali ingathi ayibonakala khona. Yabo kuthe njalo futhi akumanga lapho seku 1000 rand nje ake sime khona. Seku 1000 rand uge umfoka Ngcobo naye ubese wangenelela futhi naye ngendlela ehlukile wakhipha imali naye ngendlela ehlukile. Uge umfoka Ngcobo ke yena uwenze ngendlela ehlukile. La yenze khona ukuthi ufike egroupini ebuza umbuzo. Igroup yayo khona lena libizwa ngokuthi umbuso wamaciko namabhinqa. Lapho ufike ngena khona bese ebuza umbuzo thizeni. Ngomhla 25 khona ke nakhona upostile futhi umbuzo ozwakala kanjena. Uthena umbuzo kuzowina umlandeli kaMaskandi ke lana. Lapho kuvotwa khona kuwina umculo. Futhi kunenye ipost la kuvotwa khona kuwina umculi la khona athi abantu abalike khona ipost bese bedlulisa ukuthi bavotela umculo lo sebelike isithombe sakhe noma ivideo yakhe. La khona usawinisa umlandeli nje umculo. Umbuzo wakhona umbuzo uthi ungizwe waqala ngamuphi unyaka kusakaza uMaskandi. Wase eqala ngamuphi unyaka okuhlanya. Nawo umbuzo wakhe ubuzile. Uthe makhamba isikhathi nje ubuzile umbuzo wakhe lona wasekhamba isikhashana nje wasebuya futhi esebuya nempendulo ke umbuzo. Wathi impendulo yombuzo othe ungizwe waqala nini ukusakaza uMaskandi ithi 2008 kuutalaka wayeqala ukusakaza uMaskandi. Impendulo yokuthi waqala nini ukuhlanya ithi akazi aqala ukuhlanya ngoba akahlanya. Wasesho lapha ukuthi uphilile Ngcobo uyena othe washaya khona wayitholela imali yakhe isendleleni futhi yeza nawo futhi 1000 rand njengoba kadeshilo nje wathi yeza imali 1000 rand wakhe uyeza njengoba adesho nje lapha. Bese kuba ukuthi futhi ke njengoba adekushiya ukuthi uvotele uphakade lihle noma uqhathe uphakade lihle kanye nomabutho la ebaculile. Uthe umculi kumele likhelwe isithombe kanjalo futhi abantu bahamba bayakhona bafike balike upostekiwe na futhi group le ethi umbuso wamaciko namabhinqa. Sithiya thina sizinto zenzeka sithi salute siphamisana sithi salute lapho mapholoba kawe ukwanisela inkosi impela nje lento yenzayo ayijwayelekile. Yeah nawe usunga comment ngokuthandayo noma ukucabangayo ngale sinsola abantu lababili sesibabekile la noma lamaqhawe amabili sesibabekile la afaka isandla ekuthini nekhuphule impilo zabantu ngendlela thizeni efaka imali kubantu ngoba nje sazi ukuthi vele imali lesikhathi lesikuzo njengamanje isikhathi esikabi imali ayitholakali kalula njengoba kumisiwe umsebenzi ezweni. Yize kwezinye indawo kodwa sekuvuliwe ke kodwa still abaningi baya sayidinga imali. Ake ubeke uvulo wakho usho futhi nokuthi uvotele yiphi ingoma phakathi kwephakade lihle nomabutho la khona beqhathwe khona uge umfoka mapholobo. Yeah bese kuba ukuthi ke thina nawe sidibana ngokuzayo.